Uzokhokhelwa uBig Zulu ngemali eningi. Nginibingelele ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kwe-Under CK Media. Igama lami ngu-Under Ngusabelo ngokamhlongo. Enkabeni esifundazwe sakwaZulu-Natal lapho engiqhamuka khona. Ngicela ngilithatha leli thuba leli ngibonge kakhulu ngani zakwethu kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Uma ukuthi bungasubscribe kuze kube namhlanje siyakucela ukuthi wenze okulungile nokufanele. Usubscribe, ulike futhi ushare. Ungakhohlwa futhi na ukukhuluma nathi lapha ke einkundleni zethu zokuxhumana ku@ayanda_stk lapha na Instagram bese kuthi ku-Facebook ikhasi lethu le-Facebook okuyi_ck_media. uBig Zulu usazolokhu eqhubeke njalo ke enza imali ngengoma yakhe etrende kakhulu ngonyaka oyedlule neyagcina isiba ne-challenge yaqala ududuzane Zuma nento eyabe siholela ekutheni ke amakhampani amaningi ejoyine le challenge. Kodwa ke ngokwembiko yenhlangano ephethe zomculo okuyiSAMRO okuyi-Southern African Music Rights Organization ikhipha imbiko yokuthi wonke amakhampani enza i-marketing strategy noma ke enza ama-advert ngokufomali azobhadala uBig Zulu i-license fee yomculo wakhe. Azothunyelwa ama-invoice ke okusuka mangabe sebefinalizile isinqumo sabo ukuthi bazoqala nini ukuthumela wonke la zinkampani ezasebenzisa le ngoma ekutheni ukuthi zikwazi ukuthi zenze marketing yazo. Abantu inkampani ezothunyelwa ama-invoice babe sebecacisa ukuthi inkampani ezenza ama-formal advert noma formal marketing strategy not finalizazi kade khona ziqhuba khona i-challenge yemali eningi njengoba yayikade trenda kakhulu le challenge ngonyaka owedlule. Thina ke siyafisa ukuzwa kuwe lapho ngasekhaya ukuthi ngempela uma ngabe lenhlangano isisukuma ithatha lesinqumo sokuthi izolwela abaculi ekutheni ukuthi inkampani mangabe sisebenzise umculo wazo zikwazi ukuthi bona besukume bethumelele lezi inkampani ama-invoice nokuthi ke besukumela abaculi izobalekelela kakhulu nabaculi lonto leyo noma ke iyona into esezogcina isigwema indaba zama-copyright eNingizimu Afrika njengoba sibona nje ukuthi ke nje indaba yama-copyright eMzansi engazuthi ayinakiwe kakhulu uma ngabe ingoma ivele yasetshenziswa nje nangale ngoba uyithola nje ukuthi ingoma isisetshenzisiwe kodwa umculo akatholi lutho. Awukhulume nathi ke uveze uvo lakho la kwi-comment section yethu. Akuze kube futhi nangokulandelayo ke ingane zakwethu.